Abasubathi bebebhalisele umjaho iComrades Marathon yakulonyaka bathi badumele kakhulu ngesinqumo sokuhoxisa lo mjaho obekufanele ubanjwe ngenyanga ezayo. Yize kunjalo abaningi bathi ke bazosebenzisa lesi sikhathi ukuze basize labo abakhahlanyezwe yi-coronavirus ngokuhambisana nomyalelo walo mjaho wobungani nokusizana. Lo mjaho onomlando onothile waziwa umhlaba wonke. Kungokwesibili emlandweni wawo ukuthi ungezukusingathwa. Oqala kwangezikhathi zempi yomhlaba yesibili ngo-1941 kuya ku-1945. Ngenxa igciwane le-corona okuthiwa lingase lidlange kakhudlwana ezinyangeni ezayo, abahleli balomcimbi banquma ukuthi kungasingathwa umjaho kulonyaka. The decision we've sort of had no alternative but to take in order to protect the future of the race, because we need, you must understand that 9 months into the planning of the race, we've paid salaries, we've paid for electricity, we've paid rates. Kulonyaka kuzobe kukhona imoto nje kuphela lapha zihambela. Abagijimi bathi bakhahlamezeke kakhulu, kodwa ke ngenxa yegciwane bayaqonda ukubaluleka ngokungasingathwa kwalo mjaho. Yangidumaza ukuthi iComrades ayikhanseliwe for this year. Nolunye uhlangothi kuyempilo zethu uzosinikeza isikhathi esanele sokuyilolonga for 2021. Sizoyigijima ngonyaka ozayo iComrades lapho sobe sesiyigijima sinikelela kumaqhawe akithi abasebenzi bezempilo abayibambile ekhaleni layo lempi yeCovid-19. Abahleli bomjaho bathi abagijimi bakuleli abazukuyithola imali zabo, kodwa bazonikwa izikipa nezikhwama nakuba abanye bengagculisekile ngalokho. Abagijimi bakwamanye amazwe bona banikwe ithuba lokuthi imali zabo bayisebenzise ngonyaka ozayo. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini.